Dumani adumezizweni ihlahla somdlebe nondela mzimba phejempheje mfazweni empandla hliziyo zamadoda ebomvu nabasetete nabasenyimbane mkhonto kwazigazi ndaba ikhalamanzi dictionary ndaba zathi dumndeni ngalunywa njengaphethe nduku ngathi nyaka kwaphidle ngathi ngiyafulela kwaneta siqoqula dalo hlale moshali chiya mtolo magangathi uthi ungavuleka indlela ninabohlanga nginibingelele nonke konyama kayipheli kuphela amazinyo endoda phezulu kwelaseGoli nginibingelele kwesikaBanana phansi eThekwini nginibingelele phesheya kwencibe phansi kwelase Eastern Cape nginibingelele eMpumalanga nginibingelele kweNorth West Dumela Nkawufela konke indawo bafowethu ngiyabingelela sanibonani today umhla ka10 kuFebruary isikhathi u25 minutes past 8 ekseni. Happy birthday to Lilita and umtanami. Happy birthday to Ndlunkulu Mazulu Umagalilita. We are saying happy birthday. And also, guys, bear in mind that I am live right now on Facebook page Nyanga Yodumo Mzo. That is my Facebook page. Also on YouTube. My page is Dr. Kehlelezi, and also on TikTok, it's Dr. K503. If ever uyangifuna, I am always in Johannesburg. Mawufuna ukwenza i-1-on-1 at Johannesburg 379 Bilikitane Street, Pinville, eSoweto, every Friday from 9 a.m. till kuze kuyoshaya u-9 p.m. ebusuku every Friday. In case you want to book your appointment right now, you might as well call the number 06600266633, or you might as well also WhatsApp direct mina lapana number net is 071-130-7808. Get this one bafowethu nizwe kahle lena. Remember, I am live right now and I'm doing a consultation for free, the prophecy for free of charge. I'm not charging any cent as I'm live right now. Watching me right now, maybe it's Tuesday, Uyangbuka right now. I am doing this for free of charge. But if it's not Tuesday, if it's not the 10th of February 2026, which means I'm no longer live, mangasekho live, I am not doing any consultation online for free. The moment ungangitholi lana, I'm not doing it for free. And by the way, stop asking me ukuthi uzongena nini futhi live ungenzele nami for free. No. Ngingena randomly at any time. I'm a busy being. Ngihlala ngibusy esigodlweni, so I am not always live. Ngingena nje nakho futhi angingena isikhathi eside, ngingena isikhathi esincane ngisheshe ngiphume, then bese ngiqhubeke nomsebenzi wasesigodlweni. Right now, please have enough airtime. I will be calling out the number whereby you will call. When you call, you just request me ukuthi mkhulu ngicela ungenzele iprofesi ungihlolele. Mkhulu mina ngiyakwazi, ngicela uqala uthule first testimony. Where do you know me from? For example, mina ngikwazela ku social media. Mina ngake ngafika esigodlweni sakho. Mina ngikwaze ngomngani wami. Mina ngiyaqala ukukubona namhlanje. Mina just anything I need to know so that I can improve. Even if uze esigodlweni, tell me first ungibonephi so that I can improve la othi ngibone khona. As I'm saying, kushubileke njengamanje inamba ozoyifonela manje, ngicela ningixolele bafowethu. Uzobhala igama lakho nesibongo sakho. Igama lakho nesibongo sakho nendawo ukuthi ukuphi la kuma comments. As you are writing, I will also pick up randomly. I will pick up randomly. But into engizoqale ngiyenze, angiqale ngibambe maybe about 3-4 efonini. After that, ngizobamba kuma comments, because at the moment I release the number, baningi abantu abasuke befuna ukuhlola. So ngizoba pick up kuma comments la, uyashika malako nesibongo sakho kuphi nendawo, gama lakho nesibongo sakho kuphi nendawo. But for now, if you want to engage with me mouth to mouth, la sikhuluma khona over the phone,
I will call the number. The number is as follows. Remember, I'm doing it for free of charge. And there are those people that will say, Mina, I want to talk to you in a video call. I don't mind paying 2,500 Rand. Just a VVIP consultation. After Sewenzilu live wako lo Kehlelezi, I don't mind doing a video call. I want to do it live. Noma ngifuna ukuyenza kuwe nge-video call, a VVIP consultation. That I will charge you 2,500 Rand. But if uzohlola Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ngisuke ngisebenzela eThekwini endaweni abathi seVerelem. eThekwini eVerelem. Lapho ke ukuhlola uma uza la ekhaya ngihlola ngo500 Rand. 500 Rand kuphela. And bear in mind, ma uzohlola uwo ngisukelile. La ma ungena la uwo ngisukelile. Ukuhlola kwami kuhluke kakhulu. Please rate me. Ngirate. And if kunabaprofit abangibukayo njengamanje, ngilandele ngomoya ukuthi lo muntu usemoyeni noma usenyameni. Angiyenzi ungangiqhathanisi ngoba I will never be the same njengalabo abanye abahlala behlola. And also asikhulumi ngamagama abantu njengamanje. Ngiyacela ke bafowethu ulive wami lo siyawushare all over. Siyawushare masiqeda kushare siyalandela, we follow my page ukuze njalo uthola ama notification masihlola. Inamba ozoyifonela ke njengamanje izothi 071 130 7808 071 130 7808. That is the number that you will use right now. Njengamanje ngicela ushare live wami, ushare kumuntu olele esibhedlela, ushare kumuntu osejele, share kumuntu osemsebenzini, ushare kumuntu olele kade ngene night shift, bavuseni bonke nibatshela ukuthi uKhehlelezi use live. Who knows? Unomuntu oyomsiza, kunomuntu olahlekelwe imoto, kunomuntu olahlekelwe isithandwa sakhe, kunomuntu olanda izinto emazweni, olanda izinto kumuntu, but akazi ukuthi kustakephi impilo yakhe imilo. Wena oyomsiza loyo muntu, ngiyacela njengamanje, share this live, even if angisekho live. Share lo live, ushare as much as you can. Kunabantu abayosizakala just because of wena ubasizile labo bantu. Angazi ke njengamanje, angazi ukuthi sizohamba siye laphana ngiyibona inamba ngizosho inamba laphana, inamba engiyibonayo bayafona abantu baningi. Ngiyacela mawungena uzosho ukuthi ukuphi nendawo. Okay, inamba leyana iqala ngo 069148 069148. Angazi ukuthi ufone kuphi lo muntu noma ubani. Sawubona. Yebo sawubona. Yebo sawubona. Siyaphila njani? Yebo umama yebo. Yeah. Siyaphila. Can I just stay anonymous? Ufuna ukuba anonymous? Yes. Yebo mama. Okokuqala mama, njengokuthi ufuna ukuba anonymous, ngicela ukubuza yini testimony ongayithula kuqala ngoKhehlelezi? Ungazela kuphi, umngani or kanjani before sihlole kuqala? Oh, okay. Umkhulu thina sinobaba la endaweni. Bese simbona nje evumbuka. Izinto zakhe zimhambela kahle. So, sathatha isibindi ke sokuthi sike sibuze kena ukuthi wenza ngani? Ukuphi nendawo kuqala? I'm at Fourways, baba. Fourways eJohannesburg, yes, yeah. So recently into zakhe belehamba kahle manje uyathenga imoto izinto, but just ukuthipha ubaba lo ubesanda ukunikela ngeveni kuyena because uthe ukuthi ngiyafona, I must just pass on lokho ukuze kuzoba lula. Ubani isibongo sababa? Ukunikela ngeveni. Unikele not this year, akekho sanikelile this year. Unikele last year. Okay, ubani isibongo sika baba? Yes. Ungamushi igama la just ubani? Baba Shows. Baba Shows, okay. All right, yeah. Yeah, ufisa sikwenzeleni wena? Ufuna ukuhlola? Bengifisa umkhulu ambhekele, please, if it's possible. Okay.
Ngizokhuluma ufuna mama ngibe deep kakhulu noma ufuna nje ngisho nje into ezigeneral. Please, noma nga deep plus nje mangithule lo siza ngilicelayo. Okay. Right. Ugcine nini ukuye esontweni? Or awusonti noma ugcine nini? Ngicina last month on January. Last month January. Lalela ke mama. Yeah. Uthe ubani isibongo sakho wena mama? It's Khumalo. Khumalo, Mamtung, right. Lalela ke Mbulazi. Uma ungena la okokuqala ngoba uthe angibe deep. Kunomngani wakho wena njengamanje noma owahamba nenzinto ninoba u2 endlini lento wayifihla ukazi uyixoxe. Kunomngani wakho owenza abortion kodwa le abortion wenza isisu sesikhulu noma ngithi sasesicishe sinenyanga ezu4. Uthi uMoyingcwele lo muntu ufana nomuntu owabeletha isikhathi singakafiki kodwa lento yenzeke endlini. Ithema yenzeke endlini. Wena izandla zakho ngoba ngikubuza ukuthi ugcineni kwesontweni. Izandla zakho njengomuntu ongathi waba lelo langa njengomuntu ongathi waba inesi kodwa wa traumatize. Lo muntu wabelethela kuwe ezandleni zakho wasethi umuntu wena lo muntu wawuthi uyamsiza kwangathi mawusuka lapho kwakufanele uhambe uyogeza noma uhambe uyowenza into engathi kodwa qoba cleansing njengoba namanje yazi wena usasenenkinga yokuthi awukwazi ukulala kahle kunale picture edlalayo ngoba lo mntwana ungumntwana owangathi wazaleke sethulile kodwa wambamba ngezandla zakho lento ikufaka itrauma namanje yazi lento isaloke ibuya kakhulu kuwe asewukhulume nami ngizwe mama. That's true. Lalela. That's true. I've leyo nkinga nje. Lalela uthi uMoyingcwele kumanje umngani wakho engikhuluma ngaye uhambile umuntu engikhuluma ngaye angazi noma use Dubai noma use Mauritius kodwa umuntu angathi uphila ngokudayisa umzimba wathi uMoyingcwele lo muntu yazi uhlala umxoxela uthi mngani wami nginenkinga ka1 no2 no3 wathi uMoyingcwele kukhona umuntu ongathi uyisulumane noma kukhona umuntu ongathi umlungu athandana naye njengomuntu angathi impilo imhambela kahle angazi ukuthi ikuphi la ka kusakhona noma ikuphi la enake nawela naze nawufika khona endaweni yaseMozambique njengomuntu angathi wathi my friend ukuze ngikwenzele ifavor nami ake ngiyokukhombisa isecret la nami ngihamba khona wafika khona yini lena owafika wayithatha kulenyanga noma yini lena nafike nayenze eMozambique engathi nayo uyakukhombisa isecret yakhe la ahamba khona? No, it was last year mkhulu. Yeah. Because when we were there, waphoqa ukuthi lenyanga le oqala yasinika izinto as in like amakhandlela. Yeah. But they were red. Wathi la makhandlela lawa sizowarepa with a red cloth. And then we did that. Masisenze njalo wathi every night fanele ngiweqe 3 times. Lalela uthi uMoyingcwele kune conversation engizwa uhlala nayo phansi nalomngani wakho njengomuntu angazi ukuthi mngani wami ngoba phela wena kade waqala ukuhamba kulomuntu wena izinto zakho zikhambela kahle yini lento amakhandlela noma yini ngoba kunenyoka ohlala uyiphupha wena ngaso sonke isikhathi uphinde uphuphe lo baba enaya kuyena ase ukhulume nami lapho ngizwe. Yes mkhulu. Since we got back from there I've been always dreaming about him. Uthi uMoyingcwele nithe manibuya lapho wena sisi kunemoto eUBM eUM3 kodwa imoto engathi blue ngombala owayithenga kodwa le moto mawuyithenga yazi ngizwa futhi still uloku phupha inyoka ikule moto njengomuntu angathi imali wayinikwa indoda kune boyfriend eyakuthengela le moto kodwa uloku phupha lenyoka ile kule moto njengomuntu angathi manje yakuhlupha lento angaza ukhulume nami ngizwe. Yes, yes. I got the car from a Nigerian guy. Ish. He was like one of my clients, then we ended up dating. So he bought a car for me. But even today, I'm not getting any peace. I'm not getting any peace. Uthi uMoyingcwele umngani wakho kukhona into aseze yakutshela ukuthi hamba emfuleni angwazi lo mfula lokho ekuthuma kuwethi hamba uthathe lawo makhandlela njengomuntu angathi kumanje seningathi ne misunderstanding nomngani wakho
yokuthi no man, Bring a yazi lot of mngani wami, patience. awukhuluma iqiniso man, yazi ungangifihleli ngoba nami ngakwenzela ifavor enkulu kakhulu, wabelethela ezandleni zami, wasethi umuntu namanje mina ngazi lengane, kodwa ngizwa lengane umngane wakhe eyithatha, angazi ukuthi lengane eshonile, namanje usayibuza ukuthi le mngane wami lengane wayithatha wayisaphi, ngoba ikhona into ngathi yenzeka. Mina ngazi khuluma nami sisi ngizwe la, ngoba namanje ngizwa omunye umuntu futhi oke wathandana nayo nemali kakhulu, kodwa lo muntu ubulili obubodwa nawe, yazi la uke wathandana nomuntu wesifazane, kodwa lo muntu unemali kakhulu, njengomuntu angathi uphinde wathi wena no, ekhaya ngikhuliswanga kanje, asiyeke lento, kodwa engizwa kodwa lo muntu awukwazi ukumyeka futhi, njengomuntu angathi lo muntu ukwenzela izinto, wasethi umuntu noma nikhuluma iqiniso la, masitoke sithi siyakhuleka la, ikhona into ebuya kube sengathi yakubamba wena, kodwa mayikubamba lento wasethi umuntu namanje wena uyaxabana nomfowenu, kukhona umuntu oyitwin naye ose Northwest, uyitwin brother yakhe use Northwest lo muntu, njengomuntu angathi lo muntu uyakubiza uthi dadewethu ake ubuye la sihlale phansi, lo muntu njengomuntu ongathi unesiphiwo noma njengomuntu angathi uyaboniswa, uyazi lokho ekubuza ngale moto eyi-M3 ukuthi wenze njani ukuthola lento, wathi umoya ngcwele kumanje ulahlekelwe yipassport ngoba wena ubufuna ukubuyela eMozambique, kodwa kunento ofuna ukuyilungisa, awukhulume nami ngizwe. Eish. Yes, I have a brother, Mthandazi. He's not a Sangoma, he's Mthandazi yena. So he has been asking me about the car, and then kwaba a conflict between us, and then he asked me to come back home. So we could talk about West to Sekhaya vele. So he asked me to come back. Uthi moya ngcwele manje izosukana no-Northwest, kuthiwa mina angifuni incuwa noma ngifuna indawo la ukwakwakhe khona ubaba wakho enquthu, angazi mina enquthu kodwa ngiyofunani, kodwa uthi umoya ngcwele kimi la angifune indawo enquthu, njengomuntu angathi nasukane nenquthu kwangathi nigcina niyowakhe endaweni yase-Northwest, ukhona izimpi ezanisusa futhi enquthu, nagcina nabantu abasuka endaweni yasenquthu naze nagcina niyowela ezweni lase-Northwest. Wathi umoya ngcwele lo mfowenu unesiphiwo esikhulu kakhulu, kumanje wena sisi uyaplana, yazi uplana ukulahla la makhandlela at the same time, kodwa inkinga yakufakela imali la makhandlela, kumanje wathi umoya ngcwele kukhona iphupho elike lakufikela, angazi ukuthi uphupheni ngokhetheleza uphupheni ngami, kodwa njengomuntu angathi nawe uthe mawuloke uchecka ku TikTok lokuhamba kwangathi udibana nami, kodwa wena vele last year uthi umoya ngcwele wena uke wangikhuluma kabi before uhlangane nalo baba ushozi, wena uthi wena uke wahlangana naye kodwa into zakhe zimhambela kahle, wena uke wangikhuluma kabi, uke wamunye wabantu abalikhuluma kabi igama lami uthi wena ngithwele, awukhulume nami ngizwe lapho. Ayi Yes, I did not believe in you because we recently there was one of our ladies la in our community obejwayele ukuhamba like ehamba nje, I think behamba isizwa umkhulu, so ukusizakala kwakhe kwenzeke so quick that we couldn't believe ukuthi izinto right, and then I mouthed umkhulu, which I'm sorry about. Ake ngibuze sisi, uba ngithema ngiqala ukukuhlolela la ngathi mina ugcineni nike esontweni, sisi ngicela ukubuza, uke wathandana yini nomfundisi waseKongo owumfundisi onesonto labantu abasindisiwe, uke wathandana yini nomuntu onjalo? Yes, mkhulu. Igama lakhe angazi noma uAbednego noma uNico noma uAbednego, angazi Nico noma uAbednego. Is Nico, yes. Nico uthi umoya ngcwele la angihlale kuyo le ndaba, kodwa ngithinte ngalomfundisi ngithi mina wena sizikade wawubona futhi unesibindi noma kade wawenza izinto, ngoba ikhona into lo muntu engizwa uthi umoya ngcwele ngikhuleke ngize ngiyofika endaweni okuthiwa iseRivonia noma ngiyofika endaweni yaseRivonia ngiyofuna umunye umuzi eRivonia, kodwa ngalomfundisi wathi umoya ngcwele ikhona into kodwa la enaniyenza njengomuntu angathi namanje izinto zenu namanje azi namanje masihloko sithi siyalandela azihambi kahle, njengomuntu angathi ikhona lo muntu into ayenza kuwe, njengomuntu angathi namanje wayibuza ukuthi lo muntu wenzani, angazi wena kunemoto akade uhamba ngayo X4, njengomuntu angathi le moto wakwayithengelwa futhi uyena, njengomuntu angathi ikhona kodwa into eyakuxosha kulo muntu, yakuxosha into emayiqosha wabaleka, njengomuntu angathi kunephupho waliphupho ebusuku lele, nomuntu angathi ikhona into yakwethusa, wayenzakalani phakathi kwakho naye, yini yakususa kuye? We were one night we were in a hotel room, cool, and then I think we slept we were intimate, and then after that he went to the bathroom. When he came back and we slept again. And when I slept, I had a dream that when he came back, it was not him, it was a snake. And then from there, he kept on acting weird. So that's very same day, that was the day that I left the hotel room and never saw him again. Imoto yakhe iphi?
ngoba la Kayidayisa. yazi la kwamanje kunomsindo khona, yazi imoto yakhe angazi noma wayidayisela umuntu abathi unhlanhla noma wayidayisela ubani, kodwa lo muntu imali yakho akakunikanga yonke yaphelela. No, I sold it to a guy called Mtata from Devon. So when I sold it to him, the guy only gave me half. And he had stories that imoto yamhlupha. Even now, angakawuthola omunye half. Asenze kanjena ke sisi wami. Yes, Ngizodinga ukuthi ngelinye ilanga yes. mawuzoza kimi ungiphathele lamakhandlela nalendwangu nalomuthi Can I ophakathi. come Kodwa as soon as possible? yes, ngoba usegoli Friday ngizobe ngisegoli, kodwa mawuzofika nalezi zinto ungangeni nazo egcekeni, ufike uyishiye ngaphandle bese uyangena ke wena. Bese kunemithi esifike siyisebenzise bese ngiyacela ukuthi senze njani. Ngoba unesibindi sizobona ukuthi sizokunika ini, but only if you are willing to pay. I'm willing to pay anything. Cool. Okay, akunankinga ngoba angazi noma uqale ibhizinisi lokudayisa inwele noma uqala amasaluni emamall noma wenzani, kodwa ikhona into eneyinwele phakathi. Yes, I've deployed 2 salons at Ocean Mall at Durban and at Joburg. Nanso. So I have 2 salons for now. Kodwa manje imali yakho iyalahleka, wazi nawe itshontshwa yini? Cool. I've been having a problem since then. That's why it's one of the reasons why I called. Okay, all right. Hayi akunankinga ke sisama, sibonane ngoLwesihlanu eJohannesburg, yazwe. Thank you. Ngiyabonga. Right, inamba ithi 0711307808, 0711307808, inamba ungayifonela njengamanje. Besinosisi laphana uthe wakakhumalo usendaweni yase Fourways eJohannesburg. That number ungafona futhi kuyona wenze appointment yakho. I am live right now on Facebook page Nyanga Yodumo Mzo Khehlelezi. Ipage lami uzolibona lino blue tick, make sure ukuthi into enganayo blue tick elingekho verified, that is not my page. I only have one page ayolithi Nyanga Yodumo Mzo Khehlelezi, lina 855,000 followers. And always make sure you follow me so that mangiba live iyakunotify. And also go and follow me on TikTok uzothi nje wena Dr. K503. I am live right now. Isikhathi sami u8:43 ekseni. It is Tuesday the 10th of February. If ever sengiphumile ku live angihloli mahala, mawufuna ukuhlola uyafona wenze appointment. Every Friday I'm in Joburg. If you want to come, ulahlekelwe yinto yinkinga yeni buya ke imisibona ukuthi sizoyenza njani, kodwa ungangikhathanisi nenyanga yakho ngoba izosala. Remember guys, those who are in Durban, on Wednesday sizobe sinesiguqo laphana ka H Mpala Road kwaMashu, H Mpala Road kwaMashu. Isikhathi u6:30 ntambama. Siya kunosiguqo esikhona emzini wakakhathi, kunomuzi okuthiwa ikakhathi samo lapho sihambisa umkhuleko. Siyacela ke abaseduze Sayoni Isigege, uyisikhalanga uzani uze kithi sibone. Ukhona omunye umuntu othi mina ayikho lento, angibelieve nje ayikho lento le, ayikho lento ukuthi lo muntu uhlola kanje. Woze esontweni, ubuye nje esontweni ubone nje si-dress Zion, ubuye nabathandazo bathembayo bese sidlula umoya, siye emoyeni. Angifuni umuntu oprofita athi unokubuya uphathwe ikhanda, unokubuya uphathwe izinyawo. Angusebenzi lo moya. Mina masithinta umoya siye phambili, sigeje lephansi, singathintela umuntu oyi1. Ake siye nje abantu noma bawu6 noma bawu7, sithinta umoya sizwe ukuthi umoya uthini ngaleso sikhathi. Cha, emoyeni uzoma. Nasemthini la ekuthenini sithatha umuntu simnika into yokudla, into yemali, into yokuthi impela izinto yilunge. Umuntu agibela imoto zangempela, ahlala emizini yangempela. Sithi thina abantu bayobona mabethu umuthi awukho, ungajahi ukuloku uhamba. Uyezwa nje lo sisi lo ngiyaxolisa sisi, hayi ukuthi ngiyakusola, kodwa uhambile wayemazweni, hamba nomngane. Asifuni leyo nto. Thina sithi woza la izinto ikhona, because we've got clients abasuka phesheya bagibela amabhanoyi beze la eSouth Africa bazofuna izinto. So
Believani into zangakini, ni believe sikhona izinto siyiphetha. Ake sibone ukuthi sithatha abantu njengamanje. Inumber sithe 071 130 7808. Don't forget, if ever ufuna ukuhlola VVIP, abantu abafuna ukuhlola nge-video call, ungakhohlwa uWhatsApp uthi mkhulu mina I don't mind paying. Nginomndeni wami njengamanje sihleli sifuna mina ngishaya umhlahlu mina. Shaya umhlahlu mina anginankinga futhi. Anginankinga ngisho kuthiwa yini ngishaya umhlahlu. Anginankinga futhi mawukuthi nizohlola nomuntu wakho ningazazi nifuna niyoxabana ngoba ngiyonixabanisa ngempela. Right. Ake sibone ukuthi ubani esimtholayo. Yebo sawubona? Yebo sawubona? Yebo. Ngithandi wakamkhize ngiqhamuka endaweni yakahlabisa endaweni ekuthiwa semabhokisini. Uhlabisa kanje kuphi usehluhluwe noma ungalema ubheka noNgoma? Mawubheka noNgoma. Yebo mama, yebo. Uthe ubani isibongo? Nguthandi wakamkhize. Yebo, Khize. Uthini Khize? Ukhehlele ezumazela lapho wambonaphi? Yini ufakazi ongabusho oqala? Ngimazela kuma-social media. Kuma-social. Kodwa-ke usisi wami uke weza la egodlweni samkhulu ezobheka, wabuya wangitshena wathi umkhulu hayi umgeqela amagula indlela amtshene ngayo. Manje ngase ngithi nami ake umkhulu akangisize akangigeqelile amagula ngoba aye ekhaya nginey'nkinga impela. Okay, uthi ngicela ukungiphendula umbuzo kokugcina. Ufuna mangikuhlole, angithi ufuna ukuhlola? Ufuna mangikuhlolela ngisho izinto eziminor noma ngisho izinto ezideep? Emkhulu keepage konke. Alright. Lalela-ke. Uma ngikhuluma nawe manje sisi, manje kunomuntu owuBen 10 noma uneminyaka engaphansi kweyakho awuthandana naye, abahlangana baxabana kwashona umuntu kodwa bebangawena. Hey, yazi manje. Hey, ake ngiphuze lentelezi. Ngiphinde ngisho lento. Kunabantu abalwa abaneminyaka engaphansi kweyakho abafana. Kwagcina kudlula omunye umuntu emhlabeni kodwa bebangawena. Njengomuntu angathi waqoma abantu bawu2 behlangene. Wagcina eshona omunye. Kodwa mayishona lento yakudla enhlizweni. Khuluma nami ngizwe. Ayi. Yebo mkhulu kunjalo. Yazi uthi umuntu la alandelayo kabi wena mama njengomuntu angathi njalo uhlala unamacala. Wena mama uke waboshwa uboshela ifraud. Angazi uthi kanjani njengomuntu angathi angazi noma wawuvula umasingcwabisane noma wawenzani kodwa uclaima mangathi kushona abantu bese ngathi uyoclaima ngenye indlela. Ngikwazi lento oyenza kodwa uthi umoya ngcwele wena uke waboshwa uboshela ifraud, waphuca imoto, waphuca izinto. Khuluma nami ngizwe. Ayish. Yebo mkhulu kunjalo ngiphanda ngayo bandla into. Uthi umoya ngcwele kimi la mama. Hayi man, ngeke ngikukhiphe lokho kunye ngoba uthe ngiye deep. Uthi umoya ngcwele bengifuna ukukukhombisa ukuthi ukwani okhuluma naye, ngutshela ezinye izinto la masilo wesilandela. Mama kunecala elifuna ukugweba into ekwenze wafona njengamanje. Kunecala elimbi elilandelwa abanye abantu baka forensic noma kunecala elikumise kabi esekufanele ukugweba eselisemaphethelweni njengomuntu angathi namanje yazi ngizwa uloku vike enkantolo ufaka incwadi zika dokotela makumele uattend lokhu ufaka incwadi zika dokotela uloku attend lokhu ufaka incwadi zika dokotela athi uMongcwele vele wena udokotela usekubambe ngisho isifo senhliziyo ukwi critical condition njengomuntu angathi manje yazi bengizothi mina if bekuthiwa kuyenzeka ngabe thina kodwa qobo sithi thina senza ngezinto lezo okuthiwa WhatsApp inkinga ama calls la sikuwona bengizothi mina njengamanje yazi wena njengamanje ulele entweni engathi isembhedeni yazi ngibona uprivate doctor njengomuntu angathi wena uthe ukwahlabisa uthi uMongcwele ngikuphikise ngithi unamanga ukwahlabisa wena usempangeni njengamanje angikwazi ukuthi kuphi kodwa uthi uMongcwele ngikuza usendaweni yasempangeni yazi ulele embhedeni ukhona udokotela ohlalele ukuvakashela njengomuntu angathi uzokutreata ekutreat into engathi isifo senhliziyo wathi uMongcwele usesimeni sokuthi wena ungagwetshwa noma yinini njengomuntu angathi khona incwadi lokuyifaka enkantolo uphinde lokuyifake angazi khuluma nami ngizwe kunecala likumise kabi wena khuluma nami ngizwe mkhulu kunjalo ukhuluma iqiniso impela likhona lingimise kabi mkhulu kunzima mkhulu asenze kanje kunokhokho
owayibizwa ngomachonco ekhaya kini ngizwe ukhokho obuyayo kuthiwa ngithi machonco wasethi umuntu kimi noma la yazi masihloko esilandela wena mama ungasinda kula mabhubesi noma ungasinda kuleli jele elimnyama kodwa ukusinda kwakho kunento okufanele bese ngathi uyayihlambuluka noma uthi uMoyengcwele yazi wena kufanele ubuyele uye emndenini walomfana owashona ufika uthi ngizoxolisa kodwa mawuxolisa uxolise noma ngeenkomo ezimbili kube sengathi uthi uyavuma izono zakho uthi no lo mfana wabulawisa yimina hayi ukuthi ngathenga abantu kodwa babelwa bebangamina wathi uMoyengcwele wena ubunenkinga ukuthi mawuthandana nomfana noma mawuthandana nomuntu umnika imoto yakho uthi uMoyengcwele kune Range Rover yakho eyagcina iboshiwe futhi njengomuntu angathi yayihamba umfana ndlela thizeni wathi uMoyengcwele yazi kwayimanje kuthiwa mina buyele emndeni ngoba lo mndeni wasukuma uthe mawusukuma khona ilumbu noma khona umuthi abawushaya kakhulu wena ugula nje inhliziyo nawe wazi ukuthi lesifo senhliziyo saqala kanjani ngoba ekhaya kini akekho umuntu onesifo senhliziyo kunomuntu abawushayayo uthi uMoyengcwele lo mndeni ubuyele kubona mawuncenga lo mndeni kukhona inyanga kumele bakuse kuyona bawuqaqa lento ngoba ngempela lizokubopha lelicala njengomuntu angathi uboshwa izinto owawukade uzenza imali uyithole kumanje kukhona indawo la kumbiwa khona inhlabathi oyithengile njengomuntu angathi abantu baloko bayakhokha bamba ngama truck noma balayisha inhlabathi kule ndawo yakho khuluma nami ngizwe kunjalo ngempela ayikunzima mkhulu okagogo mkhulu angikhumbuli kahle angisamkhumbuli mkhulu lalela uma ujusa ugogo usamkhumbuli ngithi kuwe wena mama asibuyele la ngithi mina umachonco mawuthi wena usamkhumbuli ake ngibuze alikho yini iqiniso walitshelwa uma wakho ngokuzaleka kwakho ngoba wena mawuloku thinta umkhize uthi uMoyengcwele kunesibongo sakagcabashe esivukayo njengomuntu angathi asilikhuluma iqiniso uma wakho wakutshela wena usumdala kodwa wathi mntanami ngikutshela iqiniso cishe uneminyaka ewu17 wena uzalwa la kaMkhize wena uzalwa kagcabashe ngiyahleba manje nawe awukaze yini uma wakho akutshele leyo nto wangitshela mkhulu wangitshela wathi uyitshela abantu leyo ndaba noma wathi ungayikhuluma ayi wathi ngingayikhuluma mkhulu lalela ke mkhulu asibuyele-ke yazi mangibamba isibongo sakagcabashe angiphinde ngibuyele emva uthi uMoyengcwele lo baba loyo kwakunogogo owayizalwa kaChonco ngibamba kanjalo-ke manje lesisalukazi uChonco singena kanjalo wena mawuqala uthi no mina ngazi yingaba vele awukhulelanga kulwamndeni kodwa lo baba wayekusupport efihla uyangizwa manje ngithini sengiyezwa-ke mkhulu moyibeka kanjalo sengiyezwa mkhulu lalela mama yazi manje sekufanele sivimbe lento ngithi kuwe angeke ngikwazi ukukusiza ungizwe kahle kodwa mawuzosizakala lalela ngiyenzele kanje hamba uyofika kwenye indawo okuthiwa isePhongola uyayazi indawo okuthiwa isePhongola yebo mkhulu ngiyayazi mawufika endaweni yasePhongola ufuna inyanga yakakunene kunenyanga yakakunene okufanele ufike uyifune abathi ubafazifazi ungizwile ngithini manje yebo mkhulu ngiyakuzwa ngithi mina hamba uye endaweni yasePhongola ufuna inyanga okuthiwa ubafazifazi le nyanga lema uyifuna bese uthi yazi la ngithunyiwe kodwa ngidirectwe enye inyanga abathi ukhehlelezi noma ingazithini uthi umuntu kimi le nyanga ufika uyibekela istory ukhuluma iqiniso uthele umuntu kimi angutshela ukuthi le nyanga iyokuthatha bese iya nawe emva emndenini walomntwana owashona lo manje lishende lashona manifika khona le nyanga uyona okufanele kube sengathi iyaxoxisana nalabantu mase niyenzile inhlambuluko le nyanga kumele ikhuluma iqiniso ukuthi ihlanganaphi nalabantu yini yayinika labantu ngoba kunelumbe laphuma ezandleni zomuntu wakakunene oyinyanga lo ngimbiza ngokuthi ubafazifazi endaweni yasePhongola lo muntu lo uyena omela aqaqa kulento ungizwile ngithini manje ngithe inyanga yakabani isibongo yakakunene igama layo elinye lesidlaliso bathi ubafazifazi endaweni yasePhongola ungizwile yebo mkhulu ngiyabonga mama ngiyabonga kakhulu mkhulu thank you 0711307808 inamba leyo ake sibuyele futhi la maybe ngidle kakhulu na kuma comment ake ngidle kuma comment I am live right now
ku Facebook page isikhathi sami u5 to 9 isikhathi njengamanje. Lalela ke ake ngikhulume noZinhle Sibisi. Zinhle Sibisi uthi umuntu kimi angikukhulekise sisi, ulanga lakho lenhlanhla noma usuku lwakho lokuphumelela noma ngibona ama stars la awu2, kodwa uthi umuntu kimi mawumuntu ophila ngegambling ngicela ukuthi uvakashele endaweni la ugembula khona cishe ngomhla ka22 kuMarch. Kukhona inhlanhla enkulu kakhulu, ngibona kudilika inkanyezi ezimbili, Zinhle Sibisi, ezimbili ezingashintsha impilo yakho. Uthi umoya ongcwele kimi kumanje ikhona isikweleti kodwa esizohamba kube sengathi siyavuka siyaxaka, kube sengathi masixaka lesi sikweleti ungahamba uhambe kube sengathi into zakho azihambi kahle. Zinhle Sibisi uthwa kimi uma bekwenzeka ngabe ngithola ulwandle noma ngithatha ngiyokufaka ulwandle ngithi ake uyogeza ulwandle ngoba ikhona into efuna ukuvimba into zakho engahambi kahle. Nosipho nomakhe Nosipho nomakhe uthi umuntu kimi angifuna umuntu othi mawumbiza umbize ngoDabs, udadwoba wakho. Uma simbiza lo muntu yazi ukhona umuntu ogulayo njengamanje engaze ngithi mina awumfune lo muntu umthole. Mawumfuna lo muntu umthole kunesifo noma kunesigulo esimphethe, yazi mangilo ngikhuluma nawe Nosipho nomakhe uthi umuntu kimi vele kwawena kunogulo okukulandelayo njengamanje esiloku sithi sikukhulekisa engizwa ngikubamba. Kuthiwe kimi angikhulekise ngize ngiyobamba isinye sakho. Wathi umuntu ikhona into egijima kabi, igijima lento njengento engathi ifuna ukuzenza inyoka kakhulu kuwe. Njabulo Mavela kuthiwa kimi angivike isikhali, mangivike isikhali ngingasiviki kuwe kuqala kodwa ngiqale ngisivike emumva 2012. Angazi ukuthi ubani walimala ngengozi yemoto noma ubani walimala ngento engathi isikhali ekhaya kini, kanti ke futhi kunezidalwa ezifuna emumva ekhaya. Angazi ukuthi ugcine nini ukwenza umsebenzi njengomuntu angathi ubonga abantu abadala abangasekho emhlabeni. Njabulo wena ngikhuluma nawe njengamanje uthi umuntu kimi kunokukhuluma okuza kabi kodwa ukuthinta into engathi imoto njengomuntu angathi wena ungagcina ungena entweni ongayazi ukuthi elicala. Angazi noma uyangizwa yini. Luthando Sigwabe ngibona into eyisimanga ezoyenzeka kuwe, ngibona ujikelwa uthandiwe wakho kodwa uthi umuntu angifuna umuntu abathi udumisane kunomuntu oyinyoka. Luthando Sigwabe okulandela kancane njengomuntu angathi ungayithola wena usungena enkingeni yecala ongalazi. Kuthiwe kimi angikhuleke kakhulu Sidwabe kuwe, mangikhuleka ngikhulekisa into engathi inhlanhla imali eloku ihamba ivaleka njengomuntu angathi into zakho zimnyama zimile azindawo. Athi umoya ongcwele asiyikhulekise lento kakhulu singayeke. Vusumuzi Hadebe hlisa umoya njengomuntu angathi inhliziyo yakho yazi ngizwe iphakeme kakhulu njengomuntu angathi umuntu onolaka. Ikhona into okufanele ilunge kodwa lento mayizolunga izoqala ihambe nezinyembezi. Kukhona abantu abasebenza kabi, basebenza umsamo wakini njengomuntu angathi kwayimanje umuntu ongathi uphila umsamo awukho. Ngelinye ilanga bengingasho mina ngithi awusuku umuye kumuntu ungumthandazi mawufika kube sengathi niqale nibheke into engathi umsamo ngoba ikhona into eyaphanjaniswa kabe esimeni sasemsamo wakho la njengomuntu angathi into zakho zibuya ziyama la. Nginukela into engathi igazi kodwa Miranda libala inukela into eyigazi njengomuntu angathi ukhona umntwana ongathi uqeda kwenzela isiko noma ukhona umntwana okade kufanele bese ngathi benzela umsebenzi oyisiko okufanele bese ngathi bamshaya ngento engathi isilwane. Lo mntwana angagcina ephambanelwa ingqondo mase lokho esithi siyalandela la. Wathi umuntu kodwa Miranda libala ngabe siyayikhulekisa lento kakhulu singayeki. Sukuma ubonane nomuntu wesintu, sukuma ubonane nomuntu owenza into zesixhosa. Kunento okufanele kube sengathi bakulungisela yona kakhulu. Angazi Tobs Sibanda uthi umoya ongcwele ngikhulume into efana cishe neka Miranda. Ukhona umuntu okufanele ukuthi ngoba manje uthi mayisephuze kakhulu utshwala ekhaya kini angathi uphambanela ingqondo. Kukhona izinto abangazenzanga kahle mosla kuwe Tobs Sibanda njengomuntu angathi kwawena Tobs Sibanda ngabe sikutholela intambo egreen. Ngithi mina le ntambo iyona kuyintambo kade kufanele bese ngathi isiza impilo yakho, into zakho zimnyama. Angazi noma uyangizwa ngithe mina kodwa kunina zamani ukuthi nibhale igama nesibongo ushuthi kuphi nendawo ukuze sihlole kakhulu la. Ngilive ke njengamanje isikhathi sami 8:59 9 o'clock ekseni. It is a Tuesday umhla ka 10
February 2026 uma sengiphumile ku live ningixolele angihloli awungangifoni ukuthi ngicela ungihlolele ngisuke sengiphumile what you can do kuphela ukuthi ufone ucela iappointment every Friday I'm in Joburg endaweni yase Pimville kusuka ngo9 ekseni kuze kuyoshaya u9 ebusuku ngisuke ngihlola you might as well come nawe uzofuna usizo khona Soweto otherwise bafowethu inamba ongafona kuyo ubook appointment yakho it's either ufuna ukuza eThekwini ngikhona eThekwini every day up until Thursday ungafona inamba ethi 063 051 7641 063 051 7641 noma ushayele inamba ethi 066 26633 noma ushayele inamba ethi 072 1234 976 bafowethu nginithanda ngothando lika love ngiyabonga kakhulu